kusile sompara kusile Sanibonani babukeli lo usilwanisa amanzi unyaka ayithwala majike ejeqeza sila emsusankungu ya ekhala umlilo la eksekhala umlilo siyakhala lapha azeziyakhala manje ziyakhala lapha nguni sibhizi nabantu abahlanzwayo abahlanzelwa idlozi manje sibhizi nabantu abahlanzelwa idlozi abenzelwe emhlabeni ukuhlambulula abantu babo kuba ngcono kanjalo senza ke into ekade yagcina engicabanga ukuthi uyenziwa umkhulu bethu nokhokho bethu siyavuma noma eyenziwa wokhokho singathi umkhulu ngoba umkhulu bese besilahlile isintu nomoya bese bowulahlile futhi busubalahlekele isintu nomoya ngoba ngichaza nje ukuthi isintu nomoya kuyahambisana lezi zinto isintu idlozi umoya izithunywa kuyahambisana lezi zinto zombili manje okhokho bethu ngicabanga ukuthi ungagcina ngabo ukwenza lento okhokho hayi umkhulu hayi ubaba omkhulu futhi ophinda ubale futhi kukhona bani kukhona mina noma kukhona wena lapha ekhaya ukhona baba wakho ukhona baba omkhulu ukhona umkhulu bese bawukhokho bawu5 okusho ukuthi ugcine la ukwenza lezi zinto esizenzayo njengamanje ngoba ngisho nokwelapha kwendabuko okuyikona kugcine kulapha ukwelapha kwendabuko abaqali besibongo okuyikhona kugcine kulapha okungabaqali besibongo okungabaqali futhi bezinto okuyibona abaqali bezinto abaphethe impilo yakho yebo khona kudala vele babe yiphatha izinto bengamadoda befuna ukumisa imizi laba abantu laba sithe uma sekuzelwe laba base belawulwa ingelozi yomuntu wesifazane la omkhulu ngoba bese belandela omama baba kakhulu ngoba bebethi omama kunezilwane elezi izilwane beyilala nalezi zakazi ezizalwa laba bantu bese fisa lona ukuthi engathi singalahlwa lesi silwane uma ethi asilahlwe lesi silwane ulahla nako wonke yebo kufanele ukuthi silahliwe ngoba kungene inkonzo imfundo nepolitiki la kulabo ungena inkonzo imfundo nepolitiki omama bazama ukuthola isikhali sokwazi ukuba nezwi kulabo omama bazame ukuthola isikhali ngesonto ukukwazi ukuba nani nezwi nabo bakwazi ukuthi babe nombono bazwiwe angazi noma ngiyibeka kahle ngiyakuzwa ngoba phela bebengaziwa ngesikhathi khona izilwane abadingeki vele abadingeki lezi zinto ibanjwe yilaba umsamo into eyenzeka la ekhaya igcina umkhulu igcina kukhokho igcina kubaba omkhulu igcina kubaba izizole ndodaneni kahle lento iwumlando ohamba uzuyofika kuwe lento yebo iwumlando okumele uhambe uzufike kuwe kodwa manje ufika kanjani kuwe njengamanje ngoba lo wathi lo mlando wokulahla endleleni ngoba ezumoya ungathi awufuni izilwane yebo awuvumelani naye lo uqala ukulahla umsamo lo akasawazi umsamo useyadideka phakathi komsamo wedlozi nezithunywa useyadideka manje ngoba phela izithunywa ziza noma wakhe ile lidlozi elihamba nomoya wamanzi nomoya wentaba bese kuthi idlozi lihamba nomoya wezulu nomoya wentaba angazi noma uyangizwa yebo isithunywa silidlozi elihamba nomoya wamanzi nomoya wentaba bese kuthi idlozi phaqa liwumoya odonsa ezulwini nasentabeni so intaba isisiphakathini intaba iphana nendawo vele and then ilento sisithunywa silanda entabeni silanda emanzini phansi yebo silanda entabeni sehlele emanzini idlozi lona lilanda entabeni likhuphukele ezulwini yebo siyavuma kanjalo nje so manje lo waseba maphakathi lo wabasentabeni yebo wabasentabeni yena waba maphakathi ngoba manje konke lokhu ukulahlile emakhaya wakususa ingakho esentabeni mase kumele futhi akusemsamo akasakwazi ukusemsamo phela manje maye kusemsamo uzodibana nenkinga yani inkinga phela yokuthi lapha emsamo ubona kungcolile yena ngokushintsha kwezinto uba uma wakhe umtshela ukuthi
ubaba wakho wakwenze ukuthi noma akamtsheli lutho uma ehamba ephume yakubantu uthola ukuthi kunento ekhona lapha ekhaya edla izingane zabafana ngoba lezi zinto zidila nezingane zabafana kakhulu. Uma nje lo eyenzile lento wase engakwazi lento yini isithwalo into ehamba njengesithwalo lento lena noma into yokuqinisa ubudoda bakhe noma ikhaya ngoba lento bebeyihlanganisa nobudoda beyihlanganise negazi bese beyihlanganisa neinsila angazi noma uyangizwa ngiphinde ngiphinde qhubeka bebeyihlanganisa nobudoda beyihlanganisa negazi bese bezoyihlanganisa neinsila bese beyikhanda lapha ekhaya nibone kufika umuntu nje la ekhaya nizocaca kuthiwa niyaqiniswa niqinisela izulu niqinisela ikhaya nazo zonke lezo zinto lezo uthathwana lapha ubudoda bendoda la ekhaya uthatha ubudoda bendoda la ekhaya uyabona ukuthi insila zenu nonke la ekhaya ngoba nizalwa yena nonke nizalwa uye la ekhaya bese bheka ukuthi sekukhona abazelwe nabasazozalwa bahambelana nani nesidoda negazi asebezelwe igazi nani neinsila awungithole lapho mnguni bonke laba abantu bahlangana kule nto insila konje kuzoba yini insila insente leyo straight insila yalapha ekhaya ile kuthiwa gezela gezani nigezele endaweni eyodwa nonke kuthathwe leyo insila leyo siyavuma ukhulunywa ngensila la angazi noma niyangizwa indoda bekuthatha ubudoda bayo abazozalwa bahlangana ngegazi nendoda noma nobudoda ngoba bayazana yebo asebezelwe insila nani negazi bonke bahlangana kuphi kuleya ndoda ngoba igazi elimhlophe igazi elibomvu kube igazi elimnyama leli elimfihlo elinsila angazi ke noma mhlawumbe hayi mina ngiyayizwa kodwa uzokhomenta wena mawungezwa lapha yebo igazi elimhlophe isperm leso isidoda ubudoda igazi libomvu eblood red blood bese kuzoba insila igazi elimnyama lelo lokho ukudla wena uthi mawukudla kanjena kuphume la emzimbeni wakho kuyinsila yakho ngithi ngisho nomuntu mayizokwenzela intando uthatha insila yakho abantu athatha insila yakho idliso yebo idliso noma futhi uzothathwa umuntu kuthiwa ayengabeki kapha ama-underwear akho ngoba ayinsila yakho angithi uyabona angazi noma mhlawumbe niyezwana kodwa lento iyahambelana nawe futhi insila ibaningi phela la esiyeni yebo lento uthi uthatha ama-underwear ungathathwa iskipha asibi nayo leyo nsila le edingakalayo ukwazi ukubamba wena uyayibona so manje insila ihambelana nokuzaleka komuntu okusho ukuthi vele ihamba nokhalo kowesifazane nakowesilisa ihamba nokhalo kowesifazane nakowesilisa okushoyo ukuthi laba bantu laba uma siyilandela le nkulumo yethu namhlanje ethinta ukulungiswa kwekhaya noma ukuhlanjwa kwabantu behlanjwa idlozi ukuthi abantu mnguni into ebalahla kakhulu ukuthi bayitshela ukuthi isithunywa singcwele nje siyasonta nanso inkinga yabantu ukuthi bazi ukuthi isithunywa singcwele bazi ukuthi idlozi lingcolile kanti lezi zinto zombili ingcolile zombili lezi zinto ayikho engcwele kunenye la ayikho engcwele kunenye la imake khona abantu bayathanda ukuthi idlozi lento yokubhida kwezangoma yebo bese bathi isithunywa yilokhu kwesonto yebo abalahlekile abantu lapho uma ngithi yebo ngiyakuvumela ukuthi kunjalo abantu bakwazi kanjalo noma kulesi sikhathi esithi isikhathi thina kubizwa kanjalo bese wena uthi kungcolile ngiyabuya ke ngizala ukuthi isithunywa yini isithunywa umama idlozi ubaba okay manje ke iyiphi inkonzo la ngoba bobabili sebeyasonta laba bantu sigula kanjena nje ngoba bobabili sebeyasonta ubaba kadlala indawo yakhe yedlozi ukuze idlozi lingasidlozomeli umama akadlala indawo yakhe yesithunywa ukuze isithunywa singasithumi kabi angithi yabona
isithunywa kube isithunywa ezosithunywa kahle idlozi kube yithongo noma kube isidalwa esihle angazi noma ngizwakala ngiyakuzwa Yebo. manje umoya suthatha indawo yomfazi yebo kababa nomama umoya uyafika umoya ukutshela ukuthi akusibo abazali bakho la bekuzala hey basho njalo nake impolo umoya phela umoya ujule kakhulu ngoba usukuzalwa yiwo ngoba laba basakwazi ukuthatha indawo yabo siyikhethela ukuthi uyikhulisele wona wena umoya wathiwa kumina uzukhale nje ukhalo ngoma wakho kanti ukhuliswe ubaba manje ke uzongitshena ngoba lezi ingane lezi ziduke kanjena nje ingoba laba babili abasayidlala indawo yabo lo ucindezela lo ufuna ukuba nezwi lo umama ucindezela lo ufuna ukuba nezwi lo ubulala lo ufuna ukuthi mina ngimdala ngiyindoda uyambulala lona akasekho la ekhaya useseledwa lo akasakwazi ukukhulisa izingane yedwa usefuna omunye umfazi ozomkhulisela izingane zomunye umfazi wakhe yabona seqala bakhona inkinga izingane zazi umama lona ofikayo esamfuna uthi yonke lento khondlo isuka etheni ulelozo umkhulu yebo umkhulu lo umkhulu baba umkhulu so umkhulu basuka omkhulu basuka bathi hayi asayifuni lento sixakekile thina sinento eziningi bawushiya umsamo bawulahla umsamo phela umsamo lo umsamo uhamba nosiko nesiko umsamo laba bebegcina usiko nani nesiko umoya ubuyifikela kubo bebengawuthwasi ubuyifikela umoya ngoba bebegcina okufanele bebegcina usiko okuyizinto zesibongo begcine isiko okuyizinto zesizwe esithile laba bantu laba angazi mina manje then umoya uthola indawo vele ehlanzekile yebo umoya bafica vele sebeyilungisile yonke lento iyalingana usiko nesiko makubele benza umkhuba womsamo bayawenza oqondene nabo yiyo phela lento edala ukuthi singezwani thina ngoba sifuna ukuthi sithathe umkhuba siwufake esikweni kodwa ulusiko angazi noma uyangithola ngiyakuzwa sifuna ukuthatha umkhuba usiko hayi isiko into enziwa wena nekhaya lakho yebo isibongo sakini nje kahle kahle kwengisho kanjalo bese kuba isizwe ngoba sesehlukaniswa thina kwathiwa uZulu uXhosa ubani page isuthu kanjalo venda ngokwehluka isiko lakho lelo sekulisiko ke lelo sekulisiko akubahlangani nesintu isintu sifika phezukosiko nani nesiko ufika phezukosiko nesiko isintu siwumoya isintu kahle sis accommodate sonke isintu ngikhuluma isintu isiko lihlukanisa ngokwezizwe isintu kodwa sihlanganisa wonke umuntu abe umuntu ngoba isintu lo bese kuya ukuthi usiko uhambelana nemndeni namakhaya siyavuma usiko hambelana nemndeni namakhaya asibuyelela khondlo so uthi omkhulu benza njani omkhulu ke balahla umsamo bakulahla umsamo bazolahla nani nesiko balahla izizwe ke manje sebekulahla konke bakhetha umoya kodwa umoya awukwazi ukuhlala kahle phela ingekho lezinto ezimbili angazi mina noma mhlawumbe ngizokala mhlawumbe ngikhuluma imbudane mnguni umoya awukwazi ukuhlala zingekho lezi zinto bezenziwa ezisiko nosiko akwesibuye ke size la umuntu ozala izizwe owesifazana izizwe owesifazana okusho ukuthi owesifazana ulisiko umuntu ozala izizwe yini leyo ukuthi umuntu ozala izizwe umuntu oza nemimoya lapha ekhaya uthi umuntu oza nezizwe yebo oza nezizwe hayi ozala izizwe uzala zona phela uma uza nazo uyithathaphi ngoba kufanele kuyizala umuntu ozala izizwe lapha ekhaya owesifazana umuntu ozala izizwe ngoba uza nezibongo ezimbili
Esakubo nesasekhabo isizwe sakubo nesasekhabo nini nesizwe sasekhabo nina kwamazibuko nangena mamhlongo ungwaka mhlongo nashe ekhabo nina kukwashezi angithi yabona yeah uzogana kwamazibuko ufika nezizwe ingaka ezimbili esakwamhlongo nesakuphi sakashezi phelilele fanele ukuthi siqonde ukuthi ubani ofika nezizwe lengaka lezizwe amakhehla la asuke asibeke amakhehla vele nezizwe amakhehla ngisho leza ikhanda zilwane basuke bekhanda amakhehla izizwe amabutho ngoba vele umuntu wesifazane mayeganwa kumele ahamba namabutho ayomkhusela ayomvikela phambili aphinda monke manje ke ikuphi inkinga phela bebeze nalezizwe mabeza nezizwe kusho ukuthi kufanele ukuthi zihlaliswe ngendlela okuyiyona izizwe phezukwakhe ukuze ikwazi ukwemukelana nezizwe zendoda ngoba ezendoda kahle kahle vele kumele iqhwakele uma ingasaqhwakelile zendoda kuzoba khona inkinga ngoba izolwa lezi zizwe zakhaya umama lomfazi nezakubo uma ezofika angahlaliseki kahle izogula indoda ishawula ukuthi waphathwa umuntu esifazane yebo iphinde futhi lo sifazane ashayeke kodwa ke yena akashayeki yena sethu ubaba bheka abantu besifazane abaningi bagula kakhulu uma sebebadala siyavuma uma sebebancane bayakwazi ukulawula lamakhehla bawatshene ngendlela abathanda ngayo abazwele ngoba vela ngokwesibeletho vele bawaqhwakele bawaqhwakele afihlekile wona awabi nawo amandla okubhozoma ngoba mayiqale ebhozoma uyagula lo akhale azwele ngoba kuyasika kulamakhehla ngoba vela wosiko awosiko yebo njalo wesiko ingakho esika kusika kulamakhehla awezinzwa ke kahle awezizwe bese encamela ukuthi kamakhehla ngcono siyimele nengane yethu ubabona ke besifazane besebenza bahole kakhulu kunowesilisa akusuke ekuthenini uyasebenza lo muntu usuka kulabo abantu labo abamphethe okufanele ukuthi bagobele indoda yakhe ngoba engakwazi ukuyigobela kunabantu besifazane abanganawo amadoda namhlanje abayiphilelayo yebo ngoba abagotshiwe ini lamakhehla la awagotshiwe kubo okusho ukuthi kufanele ukuthi lamakhehla agcotshwe akhothame lamakhehla agotshwa yini phela agotshwa usiko ubani lolu siko lalahlwa omkhulu agotshwa usiko ngoba mayiqale ngene emagcikeni ufanele ukuthi bakhuleke bengamakhehla bakhuleka ngithi uyabona abakhongi mabezokhongela lokuzana owesilisa bayakho nalabo futhi mase belethe ingane yabo babuqaphansi angithi uyabona bakhothame emzini wendoda manje sekwangena nje abakhwenyana sebeyihambela nje emagcikeni kungani kuthiwa uyabona ngoba usuganiwe la ekhaya usuyingane yakho la ekhaya usebeyazenzela abakhwenyana emzini yamadoda nabesifazane bahamba ngamakhanda bahamba ngamabhlukwe bahamba ngezikete ezincane bahamba nqunu uyabona ukuthi lento ilahleka kusemthu sangubo la kusuka inkungu uyabona ke lento omkhulu ukuthi ilahleka ngaphi le ilahleka kuthenini omkhulu nogogo basuka bahlala entabeni okwakuyibona asebekhulile bagogoda ngoba leli igama elithi mkhulu lisho ukuthi usekhule ngokwanele lo muntu ukuthi angaba umfundisi siyavuma ozofundisa izingane zayo nesizwe sakubo angithi uyabona noma abesibongo sakhe siyavuma abamndeni wakhe angithi uyabona usenjani ngoba lo kahle akaganwa umfazi oyedwa mhlawumbe sokukhona 60 or 70 kids yebo ingane engaphansi kwani kwesibongo sakhe ngaphansi kwakhe kwesende lakhe nje ukuthi bagane kwezinye indawo kodwa isizukulu nenzalo kabantu yakhe imbewu yakhe yebo manje nona
usabamba lapha nalapha futhi kungenzeka ukuthi usahlushwa nabafazi lo cool abadelelayo yebo ngoba sekukhona sebephumile esigabeni sokuba umfazi sebeba izaliwakazi la mina ngikhuluma la ngoba no umosheke kakhulu wena lo umosheke kakhulu usadliswe yilo yamfazi waphinde wadliswa yilona wathatha insika ikalona naloyana wahlanganisa insila zakhe manje no useqala umaintain ikhaya manje ukuthi lapha kwaDlunkulu lapha kuwakhohlwa lapha kusemaqadini lapha ngiyabona kusafuneka abancane phela izincanakazana indlogugela inguka masingangena esithinjini solahleka qhubeka khona yamosheka lento yosiko nesiko yebo ngoba sithe uma kubukeka kahle bebuka abacwaningi bamakhaya nokuhlelwa kwemindeni babona ukuthi abantu abamileyo osikweni ya amadoda athi mabethatha lamadoda labewesemsebenzini lafu usiko ngoba lisaziyo lafu usiko kwasala isiko ngoba livela nani nezizwe okusho ukuthi la yamakhehla kuba umfazi asenezwi la ekhaya kubo baba ke sekuyi 50 ngoba ubaba akekho usegoli ubaba akekho uyasebenza yebo sekufanele ukuthi umfazi ngabe uthatha indawo kababa ngokomthetho kababa kodwa manje usathatha indawo kababa ngokomthetho kababa kayise angibona usakhulisa ingane ngomthetho kayise uyisa akekho la uyise ngeke azammele mayisele ukuthi sibuya ngolaka isizana ohluleke kummele ngoba yena wakhishwa lapha osikweni lakubo wesulwa wafakwa esikweni ngoba wahamba nabantu abamphelezelayo abayomhlenga abayomondla abayomenza ukuthi abe umfazi ophelele kubo wendoda siyavuma abamenzanga ukuthi abe isiqhwaga kodwa bamenza ukuthi akhothame ngoba abakubo wendoda babakhothamela ngalesikhathi bezocela isihlobo enjani esihle lapha manje naye kumele enze into efanayo ayo representa amakhehla kubo wendoda yakhe manje yena ufuna ukuyoba ubhongoza ufuna ukuyoqhwakela enze yonke into ubona ngoba eqhwakela amadoda kubo ubone ngathi yena lo moya noma lesisintu singalawulwa umuntu osifazane lutho ngeke ngisho sethanda mngani wami umezama ukusilawula phela abantu besifazane labo kuthiwa babulawa ababulawa amakhehla kubo namanga mazi ngutshela uNkulunkulu nabo abantu behlinza amantombazana bathi samavideo uthi wena akusi lutho mnguni ayikho indoda engalanda umuntu yazi ukuthi kusasa izombulala olandiwe mina ngiyatshela ngisho ngakuthiwa akakalotsholwa akakaganiswa ngeke uthande intombazana uthi uyayithanda namhlanje uyithanda ukuthi kusasa uyibulala kuyenzekani nje uthi yena siyabona phela imphumela kodwa ke usuke inhloso kuyileyo yini uma wena uyoshela nje intombazana uzwe ngiyayithanda le nto ukuthi nje ngoba ngathatha umamhlongo kanje usihamba umbulala bese ngimthathela ukuthi nje ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga kuyofika isikhathi sokuthi ngimenze njani ngimbulala ngimlandela ukumbulala noma ngimlandela ukuthi azokwakha ekhaya yena wenzani mayifika la ekhaya yini edala ukuthi afe engenzeka ukuthi uyabona ukuthi kukhona inkinga kunento abantu abangayibheki ukuthi amadoda wona indoda ayisisi isiphukuphuku iphakama ize ilwe bekwenze njani ngone kufanele ukuthi siyibeke icaca lento lena singayithathi ngogovernment singayithathi futhi ngefundo wesiqondise nje kanje wesiqondise ukuthi akekho umuntu onanda umuntu kubo athi ngiyakuthatha noma athi ngiyakuthanda ntombi nguthandela ukuthi kusasa ngiyokubulala
futhi akekho umuntu othanda intombi athi ngiyithandela ukuthi kusasa siphinde singabi nalo uthando sengifikele isikhathi sokuthi angisakuthandi. Umuntu uhleze ehlose okuhle. Uhloso mayeza kuwe nje usuke ehloso okuhle ngoba nawe ubantwa uyazi ukuthi kukhona okubi okuzokwenzeka. Uvuma kanjani ukuthi uthathwe? Uvuma kanjani uthathwa? Wazi okusho ukuthi nawe uma kuyikuthi le ndoda ikuthathela ukuyokubulala nawe uyavuma ukuyobulawa. Uyavuma ukuyobulawa ngoba uzubulawa nje ngoba ulokhu useduze kwani kwayo le ndoda. Ufunana eduze kwayo le ndoda uyibona ukuthi isilwane esingakubulala wena. Wenzeni iziphenduka isilwane ngoba awuyitholanga isilwane. Abantu abaningi imnguni obatholayo abathola befile nobathola beshayiwe nokubathola be abusiwe ngalolu limi kunesizathu abaqalanga bavele ba abuse isuku. Uqale kwathandwana kwakhona izinto ezibenza ezimkhandayo lomuntu oabusayo ukuthi azigcine njani eabuser naye futhi unezinto azenzile angafuni ukuyikhuluma ezimenze wenze kanjani uabuse. Abasenza umzekelo nje uma uzofike uMamhlongo lale nawe mnguni angithi uthandana nami uMamhlongo ulala nami bese uyolala nawe mnguni maqede ngingazi mina ukuthi ulala nobani nawe akhule wengane akasayazi lengane ukuthi ekabani phakathi kwamnguni nobani noma zibuko. Okay isikhulile lengane manje isizelwe lengane useyayibona ukuthi lengane yafana nomnguni usakhumbula ukuthi hayi vele ngalala nomnguni noma uyazi vele ukuthi walala nobani. Okay ke yini angangitsheli mina noma ngafela hambe kimi angishiye ngoba phela mina ukwazi kwami lapho ngizokwenzani uzodinga manje yini ke yenza ukuthi kube ngathi abantu besilisa zilwane. Abantu besilisa kuthiwa bazilwane ngoba mazibuko number 1 awona njengoba sikhuluma sikhomba nifuna ithemba angeke mngune uyabona leyo iseceleni le mngune asingiqedwe. Okay Abantu besilisa bafuna ithemba. Yeah. Abantu besilisa bafuna ukuthotshelwa. Abantu besilisa bafuna ukuthi ushiye ikhaya lakho uzona ikhaya lakhe. Yebo kunjalo. Nokunye ke mhlambe abantu besilisa abayifuna intombazane lento zile engaphelele. Bafuna amantombazane aphelele. Yebo. Zonke izinto lezi abantu besifazane abangakwazi ukunika indoda noma kanjani. Abangakwazi ukuyinika indoda noma kanjani. Uyazi ukuthi ke mngoni awukwazi ukuthi ukungakwazi ukunika indoda into efanele ukuthi uyinike yona uyifundise ubani wena. Uyifundise ubani wena. Ube ubheke ke mnguni sibuye la. Ngifunde ekhaya mhlambe ukuthi ungayinika indoda indawo. Ya ngingavumi nje ukuthi ngingavumi ukuthi ngithethe isithembu. Ngingavumi ukudelelwa indoda. Ngingalanda. Ngingavumi ukuthi indoda ingitshela ukuthi mhlambe umzekelo nje ekudeleleni indoda ingathini ngoba amagama akhishwa indoda phezulu komuntu wesifazane asuke ekuthenini wenzeni. Amagama nje akhishwa indoda phezulu phela mina ngiyahola nje uma ngihola ngifike nganika ekhaya 1000 njengoba mina ngihola u7.5 nginika ekhaya 1000 ngathenga igrocery endlini manje indoda esithi manginika umamezala imali. Mana ke mnguni unento ke mnguni engifisa ukuthi ngiqondise kuyo mina ngiqondise kuyo ukuze uzokwazi ukuthi kwenzakalani. Lona wesifazane uze ahlulwe lezi zinto ezintathu noma yilezi zinto okufanele ukuthi azenze maqondana nani nendoda yakhe. Akwesibuye size la mnguni ukuthi udadewenu uyafisa ukubona uxhashaza umuntu wesifazane wena. Akafisi mephila udadewenu
uyafisa ukubona uxhashaza umuntu wesifazane udadewenu okuthandayo yebo akafisi akafisi mina ngikhuluma ngowesifazane akwesithi umama wakho uyafisa ukuthi wena akubone uxhashazwa umuntu wesifazane hayi akafisi yebo manje kuza kanjani ukuthi owesifazane yena akwazi ukuxhaphaza kodwa abafowabo yena akafuni ngabo uma kuyikuthi kufanele ukuthi owesifazane lezi zinto atshelwe zona kubo ukuthi angayivumeli zisuka kumuntu ophilayo oyindoda sinawo lamadoda thina uma kuyikuthi sinabantu besifazana abanje namhlanje uthi basically Khondlo abantu besifazane bazi bakhuluma ngalendlela ingoba obaba babo ababafundisanga ukuthi indoda injani yebo akayazi indoda mangathi ungezwa ngendoda mawufika phambili kube zoba khona nje umuntu nje ohlalela ingane yomuntu ayitshela ukuthi ungezwa ngendoda wena niyalingana nendoda kune 50-50 futhi ungadependeli endodeni ungayikhonzi indoda yakho wena usho ukuthi lo muntu wesifazane akayeke ukukhonza uyise uma kuyikuthi uyise osho njalo endodakazini yakhe okusho ukuthi uyinika igunya nokuthi yona ingane yakhe imphendulisi noma kanjani ngoba iyakubaba wayo wakusasa noma iyakubaba wayo wokugcina le ntombazane manje ngoba ihamba iyabani ubaba wayo wokugcina uyena ogcina oyokwazi ukuyiluleka akwazi ukuyitshela into ezirong azenzayo akwazi ukuthi abe yisibonelo esihle yena kuyo ukuze nayo uma ikhulise zayingane iqonde ukuthi ubaba wakwami akakufuni 1 2 3 uyabona ekhaya mangakaqonda indoda yenza into enjani elungile ibe yisibonelo esihle kubani umfazi wayo ingane zayo ziyoqonda ngqo indoda kumele ibe uhusband hayi uyabona husband amazi ngoni mele be indoda indoda manje indoda iveza ukudoda emfazini wayo hayi ingane kanjani ingane ngoba phela zingane zonke lezi la ekhaya noma hamba uyingane la ekhaya umuntu omdala ubani la ekhaya ubaba manje kuza kanjani ukuthi ingane ingalawuleki la ekhaya zifundise ubani umama ngoba kumele zilawulwe indoda yebo phela leyo nto amantombazana angayifuni Khondlo amantombazana angafuni ukulawulwa manje akafuni ukulawulwa ubani indoda yakhe noma ubaba wakhe indoda yakhe ebekhuliswa ubani yena kingileyo ukhuliswa ubani ukhuliswa umfana nomkhuliswa umama uma ekhuliswa indoda uzoyilalela indoda yakhe uma kodwa ukhuliswa indoda kodwa uma ekhuliswa umfana noma ekhuliswa umama hayi vele ke ngeke uzoyilalela indoda akayazi nje akazi indoda yini akazi ukuthi indoda yini ngoba akazabona ngisho nonini elawuleka umuntu olawulayo huyo nini yingakho naye ezofika lawule emzini yabantu ngoba ufunde kubani ukulawula unina manje yini vele uthi Mazibuko makangenzi ungathi indoda mayingamlawuli ngoba vele akayazi indoda uyazi bani undefined kahle yebo indoda nje into engekho kuye umuntu okhona ubani umama ingakho ezofika afuna ukuba umama wendoda yena ayibize ngegama ayikhuze ukuthi ibuyelana ebusuku engayazi ukuthi bihamba ebusuku ukuze izibuye ebusuku nje bekwenze njani so uthi uMazibuko ungathi awuyanga egoli kodwa bungaplananga ukuya egoli angithi uyabona suthi hayi mina angilifuni igoli kodwa awunayo imali uye egoli wena uyabona manje inkinga leyo indoda manje ayisazazi noma indoda kuleli ekhaya noma sebe ngamadoda bobabili lapha ekhaya ngibuyela lapha ekuthenini emngoni
ngithini mangithi abantu besifazane basuke bengabulawa amadoda basuke bebulawa amakhehla kubo noma amadoda kubo ngoba kade beqhakela lamadoda yebo manje basuke basebaqhwakela endaweni erongo baqhwakela bezomkhonto bagwazeka baqhwakela bezomlilo basha baqhwakela bezwenduku baphela induku angibona ngoba yena akafundiswanga ukuthobela indoda kodwa uhamba ukhuliswa indoda uzalwa indoda ulethwa indoda lapha ekhaya ngoba ngisho ezogana kubizwa omalume uma ubaba engekho noma umntwana kubizwa omalume abangamadoda akekho umuntu wesifazane olethwa abesifazane la akekho balethwa amadoda kodwa bafika baqhoshela amadoda bona mina ngazi ukuthi yenzeka kanjani lento uyamthanda owakho uyise noma malume nabo nobafowabo uyabathemba futhi uyabathemba kodwa akwazi ukuthemba indoda yakhe uhlula ukuthemba indoda yakhe kodwa wakwazi ukuyinika ubuntu bakhe asibuyele lapha Khondlo kubaba omkhulu utata omkhulu yebo utata omkhulu utata omkhulu hayi iphendi lokugcina utata utata omkhulu yazini into eyenza ukuthi utata omkhulu angathatheki kahle ukuthi utata omkhulu lingana nezingane manje uthinike mazibuko ngoba utata omkhulu phela umdala utata omkhulu angena babona laba bantu laba sigcine kulo awusimiyeke lona vele inkunzumalanga yomthetho inkunzumalanga yomthetho lena ikhaya liqondile la awumadoda linesiko linosiko linesintu 3 kulo okusho ukuthi lona unomfazi naye nabantwana isintu phela yini abantwana isintu siyavuma isiko yini owesifazane sisho njalo wethi sathi usiko umsamo nokukhanya wekhaya baba kuntrili lezi zinto siyabuya ke siza lo uselinganisa bani ugogo ukhokhokazi nokhokho ulinganisa ubaba wakhe nobani noma wakhe ngoba uma wakhe uyibonile lento yebo ubone ngathi uma wakhe akanazwi kubo yebo vele akanalizwi akufuneki futhi ukuthi abe nezwi useyabona ukuthi hayi umama akanalizwi mina ngeke ngiyenze lento eyenziwa ubaba kumama ngiyenze uwami umfazi ngeke ngize ngiyenze mayiqala ethi uyayilinganisa yena nomfazi wakhe izinto zenza kanjani zifata bani zamoshakala izinto zaqala bayizamoshakala omama bakusasa amadoda kusasa enza njani phela awasekho phela manje sisenabo umama thina ungathi umama wakho ugqoka ithayithi uhamba nawe edrobheni ugqoka ithayithi uma wakho uyindoda mngunu ngaka kodwa uma wakho ugqoka ithayithi engaka ekhala isibumbu sonke sibeke ngaphandle ithe ithayithi noma ibhuluwe uyingane umfana wena uma wakho uyaqoma uyaphuma uyangena emzini lona athoka bani owakhe phela umzi wakhe uzonza yebo uyaqoma wenza umathanda ukhandani kuwe uyingane yomfana wena ekuzala ukhandani kuwe ukhanda ukuthi umuntu wesifazane ungamethembi qinisile ngoba uyakwazi ukushintsha washintsha umama wena eshintsha kubaba enza ubaba isiphukuphuku umama wami manje wesifazane mina ngizomethemba kanjani uyabona ke mnguni ukuthi kuphi lento le esikhuluma ngayo manje isuka phi lento babulawa bani ke abantu besifazane babulawa bani yithi uzofuna ukungivumela manje umnguni ukuthi abantu besifazane babulawa abantu bakubo ngivumela mnguni ngivumele sedlule mnguni akuvumelani namhlanje kade singavumelani mnguni kade singavumelani nababukeli bangajabula namhlanje babona sivumelana awuzivumelana mnguni hayi lapho khona South Africa le
akekho umuntu wesilisa obulala umuntu wesifazane akekho kodwa njalo kule South Africa kweni sengibhedile kulelizwe lokhokho akekho umuntu obulala umuntu wesifazane kodwa kule South Africa ukhona umuntu obulala umuntu wesifazane ngoba iSouth Africa iwumama wezizwe zonke iSouth Africa iwubani umama wena wezizwe zonke ingakho ingenamthetho iSouth Africa iSouth Africa inawo umthetho abantu bayingenela umathanda nje eSouth Africa ukuba iSouth Africa ubaba ngabe umthetho uhleli kanje ngaba ngene nombaba manje iSouth Africa ilawulwa umoya kabantu umuntu wesifazane ingakho bezofa abantu besifazane babulawa yini umoya wabo qedile uthe konje qedile babulawa umoya bawutshale bona abawakhe bona ngoba phela manje umama uma ezojola phambi kwengane yakhe umfana ajole enza umathanda nje ashintshanisa amadoda athathele ngokuthanda kwakhe ezongasayifuna athi hayi ngisamfundo sengifuna lo lengane izomethemba kanjani umuntu wesifazane ezodibana naye ngoba ngeke ilale nomini izolala nomuntu wesifazane ofana nami Khondlo mhlambe kumuntu ozothi mina uma wami into nje ayenzayo ukuhlala ekhaya bese ayesontweni yebo umfundisi uyadlalela izinto esho umfundisi uyazilalela kodwa nezisho ubaba ikhona into wrong lapho uyabona umama once wathatha umthetho wesonto awufaka ekhaya uyalala ngaleyo nto hayo Khondlo ubobona umfazi ukwazi ukuthatha umfundisi azomfaka ekhaya lakini amphekele usukhuluma ngokujulileyo kwemanje ukusithele imbuzi ngoba uyalwe kubo mayephuma kubo kuthiwa uyiphekele ini indoda manje bayiphekele umfundisi Khondlo manje bafowethu mina angazi ukuthi kanti nifunani nini South Africa oh madoda noma kulelizwe lokhokho ngoba mina ngiyazi South Africa nifunani kulelizwe lokhokho kahle kahle yini lena enifuna ifuna ukuthi uyiphinde Khondlo ukuthi umuntu wesifazane mase iphekela maye yalwa ephuma kubo kuthiwa uyiphekela ini indoda yakho ubonzani boyiphekela manje uma usuphekela indoda ongesiye yakho wenzani wenza lo akusibe ubufebe lo uyabona kuleli sonta liko umfazi wakho ayoguqela umfundisi omkhulu webandla elikhulu afika umguqe umfazi wakho ngikhuluma ngomfazi wakho mina ahamba afika guqa angalobolile angenzanga lutho kodwa umlobole unganomlobolile wena umlobolele ukuthi ayoguqela ini enye indoda ukhipha inkomo zakini zama esibayeni mnguni isibaya mnguni silikhaya one yeah isibaya siyikhaya siyikhaya okuphakathi esibayeni kuyini kuyinto khehla akuphi ala ekhaya ala ekhaya uma uyithatha lokho phakathi okungamakhehla la ekhaya uyocela ngakho isihlobo esihle wenza njani uyacela emsamo uyacela uncencela amakhehla ukuthi akuvumele uwathatha ayephi ayele ayolanda lo muntu mayisebuya lo muntu aseyoguqela omunye umuntu ongakhiphanga amakhehla kubo azokwenza njani lamakhehla la idinga inhlawulo lonto leyo ziningi izinto safanele ilungiswe imama Zimbo uthi umama osontayo nomama olala namadoda into yodwa leyo isifebe leyo nto leyo isifebe lo umkhotho oyiwanja lo isifebe leyo nto isifebe futhi umuntu osifazane osontayo olawulwa indoda ngcono uma bezokuthiwa bayakhonza inkonzo yabantu besifazane bodwa ngoba lapho abantu besifazane bayazana amaphutha abo basuke beyolungisana ini amaphutha mase kukhona indoda izonilawula kulo ndawo akhonzwa lapho kuyafetshwa amadoda nesewesile hayi mina ngiyicabanga mina nje ngiyeke ngicabanga hey Mazimbu hey ngone ayasithuka hey ngona angazi ke mina angazi babukeli beSoloma TV
angazi maye ukuthi le video niyicrash le niyicrash le video maye ukuthi akusiko lokho engushoyo mina kodwa yazi ukuthi umuntu wesifazane ohamba inkonzo eksene emini ntambama lishiyi kwakhe nezingane zakhe nomfazi nendoda yakhe ligcine ubali sifebe leyo nto umgodi wesifebe lo umgodi wesifebe laba bantu inkonzo yomama ngolesine okusho ukuthi iba kanye ngani ngosuku ngeviki iba kanye ngani ngeviki inkonzo yabo kodwa kunabantu namhlanje einkonzo zabo ezibakhipha ngehour ngo9 ekseni ngo12 ngo6 ntambama athi uya-ofisini athi uyenkonzweni ulungisa into zenkonzo ini u-attend inkonzo ikwakhe akasalazi ubhizi uyehlwenyuka indoda yakho uyishiyile lena khishwe kubo walethwa kuphi kuyo kodwa yona akasayikhonzi le ndoda yakho ukhonza enye indoda uyabona mangabe kuthiwa kubuyela lapha ekuthelini amasonto abuyisele kubantu besifazane kodwa ungabona ziyoqonda ngqa izinto ngoba umuntu wesifazane akafuni ukumelwa ngomunye umuntu wesifazane bazotshena namaqiniso kuphelela lapho yiyo kwaphela lento yenza ukuthi abantu besifazane bengasifuni isithembu oh ya iyona ngoba umunye umuntu wesifazane uzobona uyabona amaphutha wakhe uyombona mayiqamba manga utelo uqamba manga lo bengana ngisiya la ekhaya ayifani nengane zami uyabona nje ngiyakutshayana mina emasontweni mangazokuphuma amadoda ngoba amadoda ziyitabane izinto lezi zidlala nabafazi babantu ziphukuphukuze emgodoni lezi zinto lezi uyabona mangabe kukhishwa amadoda emasontweni abuyela amasonto abe wabantu besifazane vele icongress yabantu besifazane amasonto Masibuko isonto isikhungo sabantu besifazane ipolitiki ikhungo amadoda nani kanti amadoda mina yokwakha amakhaya alusiko amadoda ayusiko alikho ikhaya ngaphandle kwendoda abantu besifazane zingane kufanele ukuthi benze zonke lezi zinto lezi kodwa mase kufika la ekhaya kumele kube khona indoda ayikho indoda ehamba yosakazela umbombe enye indoda amadoda mnguni ayanqubuzana ufana ngisho neinkunzi mnguni kuthiwa inkunzi ezimbili ayihlala esibayeni esodwa okusho ukuthi lezi inkunzi uma zehlulene lene yodwa ehluliwe emeli iphume uyoyiqalile esayini isizwe manje amadoda kanjani anaguqela enye indoda kanjani lawo madoda hayi mnguni masana ukudlala ngathi so uthi omkhulu baye lamadoda ayiyoyo ngale nje lusho ngayo eziyoyo no otata omkhulu utata omkhulu ke hayi udoti ke lo udoti phela utata omkhulu ziyitabana utata omkhulu kuthi obaba bethu amagay thina asizazi ukuthi siyini thina asizazi kulesa sethi isizwe noma kulesa sethi isigaba asizazi ukuthi siyini thina sesikwazi ukubulala nasodwa sikwazi ukubulala abantu besifazane sikwazi ukubulala izingane sikwazi ngoba asizazi ukuthi siyini siyazazi asizazi ngempela mina ngikhuluma iqiniso sayengangizonda ke mina kodwa nje mina ngikhuluma iqiniso lo ufune ukulinganisa ubaba wakhe nomama wakhe iqala 50-50 yebo iqala kumkhulu i50-50 kumkhulu ngoba igama elithi mkhulu mnguni lisho ukukhula lokwazi into eziningi ongakwazi ukuyifundisa isizwe esilandelayo igama elithi saphila yebo igama elithi mkhulu elithi gogo lisho ukuthi usufunda okuningi kobugogo bokugogoda bokufunda nokufundiswa usugogodile angazi noma ngiyizwa ngiyakuzwa
usugogodile usuwazi okuningi kokukhulisa ogogo esizweni esizayo. Ingakho umuntu othwasile ofundisiwe ebizwa ngubani gogogo. ingakho umuntu ofundisayo nosokhulile ebizwa ngubani Ngumkhulu. manje yini kanti ke leli igama elithi mkhulu lishoni ngoba lisho ukuthi wazi konke awusiyi umkhulu nje ngokuthi uyathwasa Ayikho into osayifunda. ayikho into osayifunda usungumfundisi. Awuze kobaba ke la Awu. Ayo baba ke, baba ke bakutshela ngama breakfast, bakutshela ngama cornflakes, ngikhuluma ngobaba. Awu thina ke sizodla ukudla kwama alien oqhamuka phezulu kuthiwa lokhu inyama lena engazize yakhishwa enyameni ekhishwa kuma veg. Inyama eli-veg, inyama eli-veg. Uyayizwa nje lo nkulumo oyizwe nje lo nkulumo le. Emzimbeni wakho khandekani? Khandekani emzimbeni wakho? Ngoba thina vele silahlekile. Asimazi umfana, asimazi intombazana. Asiyazi indoda, asiyazi intombi. Njalo asiyazi insizwa, asiyazi intombi. Asiyazi indoda, asiyazi umfazi. Asazi lutho nje thina, siziphukuphuku. Siyale makuthiwa siyele siyale. Makuthiwa siyele siyale. Makuthiwa siyele siyale. Ngoba vele siziwungu, siziwenu. So uthi Khondlo kulonyaka silungisa zona lezi zinto silungisa insila mnguni. Silungisa igazi elinyama. Yebo. Igazi elibovu. Yebo, igazi elimhlophe. Iyona leyo nto leyo. Izona izinto esizilungisayo namhlanje thina. Izona into esizilungisayo. Ngoba thina kithi kuphuma ababomvu, kuphuma abamhlophe, kuphuma abamnyama kithi. Ngoba sinani? Sinegazi, ubudoda, isperm, elimhlophe. Sinegazi elibomvu, red blood. Sinegazi elimnyama okuyiso lesikhumba esithi. Okusho ukuthi thina sizala ababomvu, sizala abamhlophe, sizala abanjani? Abamnyama. Ngoba thina siyikho konke. manje angazi nifunani. Angazi nifunani. Babona beSolomon TV lapha ekhaya. Anginazi ukuthi nifunani. Kommentani lapho nisho ukuthi nifunani. Ngizonika lokho enikufunayo. Ngunamange ubanike. Ngizobanika mboni. Ngikho ngizobanika. Baba. Yini abake bayicela engabanika yona mina. Baceleni mboni. Uma kuyikuthi ngempela ngiyenzanga leyo nto leyo Ufuna inzuza baba, ufuna inzuza. manje inzuza nginayo mina. Anginayo inzuza. Mina ngatshelwa khona kwathiwa nginamanono namakhosi phela. Kwathi ulinono wena unamakhosi. Phansi phezulu emoyeni nasemanzini. Ngatshelwa kanjalo nje. So Masibuko naleyanto ukuyikhuluma eGoli kwakungena eGoli. Yeah. Yokuthi ufuna abantu bajoni bebe yigroup. Yebo. Bebe yigroup. Yeah. Ubalapha iviki lonke. Lonke iviki. Liseyiyona lento. 5 days. Yiyo nje lena engikhuluma ngayo. Yiyo le engikhuluma ngayo mbuni lapha sizogeza bona. Sizogeza sigeza insila nomlando manje kumele sibatholele abantu ukuthi uzaleka kanjani. Uphethwe yini? Ilapheka kanjani? Angizwa ngizwe. Siyavuma. Injalo nje. Ukuze yonke lento izohamba ngendlela abantu okumele bahambe ngayo. Sibuyele entabeni. Sibuyele entabeni, sibuyele ezulwini, sibuyela emsamo. Mina anginalo ke leli gama lokuthiwa akubuyelwe emasisweni. Kwakulokho kusizwa abakwazi ukuthi yini amasiso. Yini amasiso ngikwazi. Amasiso mnguni yilokhu enikuthathile komkhulu enikunike abezizwe. Iwona amasiso lawo. Ukuthi okwethu okwakuvele kungokwethu esasikusisile ukuthi kuyokwanda makuphethwe abezizwe akubuyele kubani thina. Yebo yikho kusiswa lokho. Akubuyelwe phi
emasisweni. Okusho ukuthi okungamasisa kubuyele kuphi? Emasisweni. Lapho kwakusiswe khona. Oh. Noma lapho kubuya khona. Konje. Uthi uJesu lokho Kesar. Usho lokho. Yiko phela lokho entatile incwadi lena engcolileyo. Incwadi engcolile. Une channel yayo. Engcolisiwe. Ya, incwadi engcolisiwe. Ya. Ayona leyo incwadi engcolisiwe. Okay. Ithi kwa Kesari bani? Akubuyele kuKesari. Yebo. Ikona kubuyele emasisweni. Akubuyele emasisweni kwakusisiwe kuKesari. UKesari wayekusiselele. Sekubuyele bani? Kuyo uKesari akubuyele emasisweni. Uyabona ukuthi iBhayibheli liyisinto. Uzoyibona kodwa leyo nto leyo. Sizoloku siza nalo kancane nje sazoqhubeka lapha eBhayibhelini. Kusho ukuthi imali khona. Hey. Amadimoni phela wonke la ubuwasho wena. Lamane. La kumba nomhlaba vele yiwo madimoni. Yisi sehlukanisa. Mothi umkhulu walahleka Walahla umsamo. Utatomkhulu wasuka bayisitabane ubaba waba igate nasizazi uthini amadimoni wonke phela la Uqedile ngoni angithi lo uyena oqala iconfusion. Oconfuse ubani? Yilo. Lona ke use akasazi lutho ke lo. Ubaba lahlekile awubaba kungangitsheni ngobaba ubaba ke isiphupho sokugcina. Akasazi lutho. Kuzazi ukuzala ingane ayishiye athi umuntu wesifazana akasamfuna akasamuzwa. ashiye nengane Ayishiye nengane. imake khona kusho ukuthi phela laba abasindisi baqinisile methi muzothi ukhonza idlozi ukhonza amadimoni Nabo bakhonza amadimoni kodwa ethulweni noma emoyeni. Sikhonza amadimoni sonke uyabona ngoba bethi thina sikhonza idlozi nje sikhonza amadimoni. Nabo bakhonza amadimoni. Kuyikuthi bona bafuna ukuthi labo ingcono ngoba libonakala. Thina wethu abonakala amadimoni yiwo lana siwaziyo ukuthi sazi ubaba ngishilo. Umlando yebo. Umama Azifebele ngendlela afuna ngayo. Alale namadoda awafunayo phambi kwami. Awafaka wakhipha. Phambi kwami. Hey, enze njani lo? Mazikhali. Hey. I-alarm ebelikade lenze njani? Ukukhipha umkhosi lo. Uyabona ke mkhulu? Lento ngutshela na mina. Nabo bakhonza amadimoni. Babona ke labo bakhonza amadimoni bakhonza inorth, south, east, west labo. bakhonza isikhathi Labo nje bakhonza leyo nto leyo. Ngutshela mina. Ilento bathanda ubune. Ilento bathandaza bangaqedi. Yebo. Laba bantu bakhonza into nabo bangayiqondi nabo. Mawungathi uyababuza nje uthi yini north? Akazi. Uthi yini south? Akazi. Kodwa uyakhonza. uNkulunkulu wamagumba amanomhlaba zithunywa zezigijima ozenze njani? uAlpha noOmega. Bekhuluma nje inyakanyaka ezingayazi. Angibona bona bakhonza amadimoni nabo. Belahla awakuba amadimoni angakwazi ukubanika umlando okuyiwo. Ngoba phela babalekile nalabantu abalahlekile. Baze bafike kumagumbi amanomhlaba kwa east, north, south, west. Basuka kubo laba uwe nje lona. Awuwazi ukumshiya. Ubaba wakho lo. Umkhulu wakho lo. Umkhulu wakho lo. Manje ubalahla kanjani laba bantu bese uthi abekho wena? Uthi khona wena. Ngoba lona uzale laba. Khondlo. Ngoba lona uzale laba. Yazi wakwathi amakhehle iwona lethi cancer. Lento yenziwa abantu bamakholwa iyafana nje ukuthi uwelapha ukujunqula umuntu uthi hayi le ndawo ine cancer eningi kakhulu asisini. Yebo. Ene diabetes ingabe yi diabetes Yeah. asingine le ngindi.
abasindisiwe benza leyo nto leyo yebo belapha ngokwenyama yebo ngokususa yebo ngokulahla ngoba bona abafuna ukuthi into ile cause ile abayilungisi bathi bo ugcine so umuntu ongaphelele usungaphelele nje abasakwazi ukukumaintaina phela manje sebethi ngcono ujovo ngomjovo ufe uthi hayi iziyamqedi ushukela lokho enqanyulwe qajwa mama ayikho yonke leyo nto isilonda cancer isilonda nje saloshukela nithi diabetes ni icancer le ingculazi cancer uthi zonke lezi ziyi-cancer akukho ngeyona icancer ingani kuvele kwakhishwa icancer yasusa icancer kumuntu wahanjwa yayobhekwa lapha elaboratory bayibona ukuthi nansi icancer iwukuphila komuntu wasebeyisebenzisa njengechemical ezokubulala wena ukuze ukwazi ukutreat awusenawo vele icancer wena unecancer ithathaphi wena ngoba vele kuthiwa nayo i-cancer ama-abnormal cells qedileke mnguni manje if i-diabetes ikubolisa ngaphakathi leyo nto i-abnormal lento leyo uqede mina mnguni angivone angivone HIV ikubulela ama-cells yebo i-abnormal leyo nto leyo wayengabizwa nge-cancer nakho yonke icancer lento yonke icancer ukuthi abantu abafuni ukuthi icancer bafuna ukuthi izifo kwathiwa eBhayibhelini kuyofika izifo ezingelapheki azelapheki ngoba vele siyisukile kuzo thina ukube besihleli kuzo ngoba vele balapha ivirus ngevirus siyavuma balapha ivirus ngevirus i-vaccine yebo ivirus le balapha ivirus ngani ngevirus manje thina sizoyilapha kanjani into singekho kuyo yazi kodwa konje yazi wangivula umqondo kwenziwa yini ukuthi i-cancer ne-diabetes yonke into iyafana yakhona Nkosi yami angazi mbone kodwa umehluko ukuthi igama ngoba i-cancer uyakwazi ukuyithola kubaba wehle nayo uyakwazi ukuhlela egazini nengculaza kunjalo ne-diabetes kunjalo bonke why into ne-TB uthi ukwahlala wena mnguni ngihlala nawe la uthi welanda mina ngizocheck wena umuntu akunayo ngoba lento yehla ngokwensila ngokwegazi kanje ithelela ngoba lento ingamakhehla ibudoda Nkosi yami icancer ama-white blood cells icancer amadoda manje akazi-ke mina ukuthi nifunani kodwa niyavuma ukuthi nina nizalwa ngecancer mazibuka ukuthi uyakwazi ukuyelapha lento mnguni kanti hayi ngiyekile mina-ke ngiyaniyeka mina-ke vele umuntu mayenza ubhukubuku ngivele ngimyeke ngithi akaqhubeka kanjalo uzohamba shayisa azoyibona ngiyamyeka-ke mina umuntu ngithi mina abafileyo bahambe beyohlala kuphi abahlale kufeni ngoba vele bafile naye kuzumenzela ukuthi umuntu uma engafuni ukwenziwa into naye kumenzela ukuthi mnguni ngisho ungamqhamukela ngaziphi indlela umuntu uma engakafuni ukwenza into akayenzi leyo nto leyo mnguni ngisho ngiqhamuka noncedo olunjani umuntu uma angakavumi yena ukuyenza lokho akayenzi umuntu ngcono myeke uyothi esebonileke seyibona ihamba impethu aqala ukulandela angakufici aqhubeka ahlale kuphi ekufeni ngoba wakhetha ukuhlala ekufeni wakhetha ukungalaleli yena wathi yena akakwazi ukuthi avele athathe into nje angikwazi ukuvele ngithathe into mina manje nawo lo iBhayibheli la lithi bayekeni abafileyo bahlale kufeni nami ngisho njalo ngithi mangizokhuluma nawe mnguni ungangizwa noma ungafuni ukungizwa ngoba ngeke ungezwa awungizwa kodwa uyezwa angizwe kodwa ngeke ungezwa mnguni kodwa ke uma wena ungangizwa mina ngizokuyeka uqhubeke ngendlela yakho ingakho mina ngiye ngithi i-debate into okuthiwa i-debate ayikho into okuthiwa i-debate ayikho ngoba i-debate idala isehlukaniso ukuthi mina ngazi kanje wena wazi kanje okusho ukuthi mina ngazi kanje angihambe ngendlela engazi ngayo nawe wazi kanje hamba ngendlela owazi ngayo yiyo ke lempilo esiyiphilayo siphila impilo ye-debate thina
selapha ngedebate. Mina ngiyamthanda owinayo. Lokhu uyawina ku-debate ngimthanda kabi. Mayithi uwinile ngivele ngithi oh ngiyabonga ibe ngiyiphumela ngihambela futhi. Uyothi mayeseshayisile akhumbule ngalona yasuka emphikisa ngayo esayibona into nansi. Hawu nayi lento ngibuyela kanjani uMazibuko? Manje uyabuyela uMazibuko asamtholi. Uthi uyafika kulabo abantu ababebiza uMazibuko abasakwazi ukuxhumana naye kwabona. Ngoba manje i-debate ifile into ekuthiwa i-debate inkulumo mpikiswana yikho. Kufanele ukuthi selapha abantu ngendlela okuyiyona singaphikisana. Ngoba once saqala saphikisana yilapho esiqala senze njani? Silahle khona inkulumo yokuphila noma ukuphilisa abantu. Ngo Actually manje ke akweselapha abantu kulonyaka Mnguni sibe lapha lezi igaba ezintathu. Iyona into ebengifuna ukuyiveza le. Yikho ehlalelele ubaba wakho umkhulu weingane zakho noma ubaba umkhulu weingane zakho, ubaba umkhulu wakho, umkhulu wakho. Siyabelapha lapha. Imbuzi zakhe ezimbili lo, ezakhe ezimbili lo, ezakhe ezimbili lo. Angithi uyayibona? Zigaba ezintathu ngoba lento yayibanjwe la. yagcina. Ingakho sesizoyilungisa la. Yayibanjwe kuphi? La. Ingakho sizoyilungisa kuphi? La. Ngoba laba bathathu benze njani? Bayilahlile phela laba abasaphilanga nje ngayo. Uma ke evuka lokhokho ethi ngcono ngibambe laba ngoba laba bangehlulile. Ubamba wena akudale ngezifo akudalele ngalezi zinto zonke ukuze ukwazi ukuthi ulungiselelo akwenzayo. Ungabajunquli, Ungababulali, ubabulalelana. Ungabavali phela. Ngoba niyavala nina nilahle. Basonto likavala baba. Niyavala Siyoni. Niyabona ukuthi amagama amathathu la. Yingculaza. Ikhensa le. Amadoda amathathu. Ikhensa. 3 wise men. Yona. Kodwa mina ngithi 3 phukuphuku men. Ngoba ibona abalahle lento le. Sinje. Yilabo abantu abathathu. Umkhulu, ubaba omkhulu, ubaba. Ibona abalahle lento. Ugogo, umakhulu, umama. Sinje yilabo abantu abathathu. Ngoba lo ube uqhuba umthetho. Lo wafuna ukulinganisa lapha. Lona ke vele usemoshekile. Usazi ukuthi laba bayalingana vele. Uyabona? Useyisitabani lo. Hawu lona kumoshekile impela ngigay lo. Hawu ngigay lo. Thina ke sibolile. Sinazo zonke izifo. Sinesifo nalo sinamagama amathathu. Thina laba. Manje ngikona seyivale. Ngoba ngiyabona ukuthi usudukile na, usulahlekile, ufana lesizwe esithi esilahlekileyo. So, Yeah, sisemsankungu la endlini yamakhohlwa. yeah. Khondlo. Sotholakala ngendlela eziningi. Siyazi ukuthi usegoli. Indlela ucela usiphindele indlela sotholakala ngazo manje. Uma singaphakamisa lena Mnguni esizama ukuqala ngayo, ozizama ukuyiqala, yona iyemukela zonke lezi indlela besikade siyibeka, ezama live session, amaphupho, face to face nazo zonke lezi zinto zimbizo nani namatho. Kodwa akusho ukuthi sekumele singasaqhubeki namatho ngoba itho ibaleke kakhulu itho. Ngoba iyafana nalento le esizama ukuyenza le group. Kodwa yona ijule kakhulu ngoba ikhuluma ngomuntu munye. Iyasihlanganisa itho. Iyasihlanganisa. Yize nalapha amagrupini sobe sihlangana kodwa sobe singabonani face to face. Yeah. Ngoba ifoni nayo ibuye ibe nedemon la. Lokhu sixabanisa nje sixabane sikhona la. Ngento yabona? Ingakho sithi amagroup uzowenza siwakhade. Ngoba sibalekela ukuthi lo uyamoya mawusungenile ungena ngabanye abantu noma ungena nami nguMazibuko ngoba kungenzeka ukuthi nami kukhona lapho engihambele khona ngithi ngihamba indlela zami ngahamba ngawubutha ngabuya nawo la sesiyaxabana masifika la. Ngento yabona? Yeah. Sizama ukuthi sikwazi ukuhlanza njalo ngemgqibelo siyohlanza lo moya. Kubantu abazobe bekhona ukufika. So bazokhokha imali yakhona Mnguni yokugeza. Imali yokugeza la ekhaya i1.5. Okay.
i-1.5 iyona abazoyikhokha ngomgqibelo sebekwazi ukuthi bayogezwa ayihlangani nalena okufanele ukuthi bayikhiphe ya 5 days 1.5 nayo hayi i-1,000 rand 200 uMonday 200 i-Tuesday 200 i-Wednesday 200 i-Thursday 200 i-Friday okay 1,000 rand bese kuba imali yakho yokuthi uyogezwa lokho kade ukulungiselwa na kulo 5 days noma ukade ukufundiswa la ukuthi kwenze okunye kwakho nokugulisayo ukwelashwa na sekufanele ukuthi uyohlanzelwa khona ukuze ukwazi ukuthi mawungena esigabeni sokuhlanza lama lengculaza le sazi ukuthi uhlanza sizamqondisa lapho nkosiyami iyona le mali ukufanele ukuthi ukugeza umuntu ngeweekend ngomgqibelo 1.5 nje yala ekhaya 1.5 yakuphi yala ekhaya kodwa lo 5 days i200 each day yama live session sobe singena nje ngo7 mhlawumbe sinipu i-hour noma 2 hours sihleli nani ngoba nizobe niba u10 egroupini kufanele ukuthi senze 2 hours at least sizokwazi ukuthi sinike nonke ithuba angazi noma ngizwakala kahle 1,000 rand lo 5 days lama 200 awuzodala wena hayi angina stress ungalala vele ngalethela ukuthi ngizosebenza yabona mase ngizosebenza kanje angina stress ungalala mina ngo7 nje kuyovala 9 ngihleli nani angina stress hayi lokho ke hayi anginazo stress ngo7 ngiyosha u9 every day kusho ukuthi lento abantu hlezi beyikhalazela ukuthi abakutholi sebezongithola bazongithola every day mawufuna ungena nakolandelayo uzongena uvidwe umuntu esibeke isikhala sobe sikho ngoba sifuna 10 yabantu sebemfunelile baningi bangisendela nama message baningi ngona abantu abayifunayo asiyabonga baningi abantu siyabongela nokuthi ulivulele kodwa iSunday siqhubeka nezinto ebekade sizenza Sunday asisebenzi Sunday sisebenza lokhu kwama live session ama face to face nazo zonke lezi zinto lezi ebesikade sizenza uza nemali yakho nje u200 rand u200 rand oluhlweza mawuze face to face yeah uma uze ku live session uyayifaka imali sikufaka live session phelile yeah angithi uyabona yazwakala yebo kodwa sizocela ukuthi labo bantu bayikhiphe 1,000 rand yabo yokwazi ukufunda evikini yokwazi ukubuza into afisa ukuyibuza ngisho ngalana namhlanje avuke lephupho uzofika sizoba khona usuku esizobeka nje sithe lwamaphupho egroupini asegroupini manje ukuthi ke wena ufuna ukuthi amaphupho akho awe privacy ngabe iprivacy yakho leyo uzongena ku Sunday nje ungene kahle 200 rand yakho sikwenzele wedwa noma uze kimi straight yeah ngayi Sunday usuzokhuluma nami ngoba abasondele lapha engikhona ngalelo viki bazokwazi ukuza kimi Saturday sibahlanza baphatha ama 1.5 abo ayibalwa le 1,000 rand ekade belokuza class lalo 5 days ayibalwa 200 5,000 rand 5 days futhi awuyikhiphi ngamaconzo ukuthi uzokhipha 200 600 ushiya 400 ayikwazi kanjalo ngoba iclass ela 5 days uma uzojoyina ungene 1,000 rand lakho uyalibeka uyajoyina uma ungangenanga wena okwakho lokho angazi mina ngizobe ngivulile iclass kodwa khona okwakho lokho uma ungangenanga Nkosi yami angihlangana leyo nto ungabe usungibuyela usungitshela ukuthi kwasala 200 rand yami kunosuku engalingenanga sizoxabana into ezokwenzeka lapho zoqala sixabane nje into ezokwenzeka lapho ngoba ngizokubuyisela leyo 200 rand yakho ngingaphinde ngofuna ungene uqhubeke ngaleyo ndlela yakho ofuna ngayo ngiyacela nje ukuthi uma ungekho sure ukuthi uzoyenza lento uyeke ngoba angifuni ukuxabana nabo baningi abanye sixabana nabo bafaka imali yabo bathi bazokuthoba bangayithoba umuntu afuna imali yakhe uyabona manje ukuthi enye into leyo akayithoba uyo ongayanga ukuthoba mina itho ngiyenzile uyabona mase kubuyisela imali yakho ungaphindi uzela ngoba uzosixaka wena kahle kahle ufuna uzenzela imathanda uzenzela imathanda wakho ufuna ukwelashwa ngendlela efunwa uwe wena
hayi lefunwa amathongo akho efunwa uwe. Yabo manje vele sizoxabana mina. Mawuyifaka imali yakho uyifaka imali yakho kuphelele lapho. Ungamtsheli ngeinsuku ezisele ongayingenelanga zona wena ngoba uzohlela wazi ukuthi njalo ngo7 uzongena eklasini. Njalo ngo7 uzongena eklasini. Ungangeni uma ungakakulungeli u5 days wakho. Mele wazi show ukuthi uyazi ukuthi ngo7 une meeting osukwini osuku uzovele uvale ngolesihlanu. Mawuvala ngolesihlanu ngomgqibelo uyemanzini ngohlathulula. Lokho ke sekubuwe ukuza ukuthi uyemanzini ngale 1.5 okusho ukuthi mayisihlangane yonke ungayikhipha futhi yonke ibe u2.5 uzokwazi ukuthi uyogezwa futhi ngomgqibelo. Kodwa abantu abakude nami ngaleso sikhathi uzofana vele egroupini sizobe sikhuluma khona ukuthi umkhulu kuphi. Yebo nakho lokho kuzobe kungenile lapho ukuthi ngikuphi ukuze laba abasondelene nami bayikhiphe le 1.5 yabo yokuzogezwa ngomgqibelo. Basondele kimi. Mawufuna ukuyisukela ke lapho osuka khona uze kimi lapha engikhona ungeza mawunamandla. Kodwa mawungenawo amandla uzomlinda. Ikhona indlela esizoyenza ezobalula ukuthi uthole indawo yokulala uyibhadaleke ngoba phela asinayo indawo yokulala. Nixoxisana nalowo muntu nibhadale kanjalo ngaleyo ndlela bese kukwazi ukuthi ube seduze. Kodwa mawukwazi ukuthi uzomlinda ngize ngifike endaweni yakho. Ngiyacabanga ukuthi ukuvula kwale group kuyokwazi ukuthi kungilidele ukuthi ngihambe eMpumalanga, ngihambe iMthatha, ngihambe iCape Town, ngihambe iTheku, ngihambe iGoli. Zizokwazi ukungena zonke lezi ndawo uma kuyikuthi lama group ayaqhubeka. Ngoba kuzokhoza ukuthi kunomuntu osembombela. Abafisayo abazokhanda igroup yabo mhlawumbe igroup of 5. Bathi bafuna ukuthi ngomgqibelo bayemanzini. Kufanele ngibe sembombela mina. Ngaleso sikhathi. Kunabantu abazobe bese Witbank. Witbank. Mabese Witbank. Mhlawumbe group of 6. Sengise Witbank mina. Usho ukuthi ngizoyihamba zonke lezi ndawo uma kune group yabantu egroupini yethu. Edlule ku5 abafuna ukuthi ngize kubo bese siyaxoxisana ke ngendaba yetransport ukuthi kwenzeka kanjani nami ngifake i50% yakho ngikwazi ukufinyelela kubo. Yabona ngoba phela angikwazi ukuthi ngisuke lapha nje ngishone eCape Town ngihambe labantu abayi6 ngizokhiphe yami imali bese ngicharge malini mina bese ngiphinde ngiba nenkinga kanti kungcono masobambisana nami kube khona ukukhipha ukuthi hayi nginemali engaka mina i50% le nina ke hla kule 50% dividelana yona 25 ingabe 5 ingabe 10 niyahlukaniselana ngaleyo ndlela yakwazi ukuthi ninginike leyo balance wazi ukuthi ngifike kimi nizosebenza nginisebenza ngoba nami ngizofaka imali uma kuyikuthi ningibize event nitha ngevent abantu abayi6 abayi5 abawu7 yabona ngihamba ngevent imali yami isinga kimi sengafike ngisebenza ngaleyo ndlela ngisebenza ngayo ngiyabuya futhi kodwa sobe sibambisene kulento ukuze kwazi ukuthi ilunga ngihambele yonke indawo engizokwazi ukuthi abantu ngifike ngasize khona abadinga usizo okwazi ukufika kimi uzofika kimi ngiseGoli ngiseCape Town ngiseThekwini yabona kodwa kulezi ezinye indawo kuzoba ukuthi bangaka abantu abakufanele ukuthi benze njalo babe khona noma usevele isikhathi nanani uma zibuye meseGoli vele akekho umuntu ohluleke kuye eGoli uyabona asondele eGoli uyabona izoba lula kanjalo izoba lula kanjalo kodwa sizowakhanda lama group azoqala kuleli viki elizayo iviki la 25-28 ekuqaleni kwenyanga azoqala fanele ukuthi aqala lama group ngone ilapha indawo sibonga kakhulu siyabonga babukeli beSolomon TV niqhubeke njalo nibukise lo moya amen siyabonga